Welcome to Zwida Media. If you're new to this channel, please subscribe. Don't forget to like, comment and share. Here's a new video for today. Enjoy. Ushaqise abaningi uOpa Mhlanga obekwisiphihle sengozi yemonto eyenzeke ku R40 Riverside eMbombela usukwini la izolo. Nginibingelele ngiphinde nginamukele ezindabeni zezwe Media. Igama lami ngosibonga konke wakantwanda Mothanda, ungangibeza intatheli eka YouTube. Ubashi nembuza abantu esiguleni zokuxhumana umliso oshone ngesikhulu ihluke ngozini yemonto. Lo mliso odume ngelika Fias the photographer utholane phezulu nelolo ku R40 Riverside eMbombela maqede washona uJoe. Okushaqise kakhulu abantu esiguleni zokuxhumana umbhala ubhalile ekhasini lakhe la ku Facebook othi you can save me for later, I won't be there. Abantu ke bazibuze baziphendula emva kokuba abe kwisiphihle sengozi yemonto lapho ashone khona uJoe kanye nowesifazane abehamba naye ogcine yena eshonela esibhedlela. Abaningi bayibuza ukuthi ngabe ngampela uOpa lo obeyisilomo esiguleni zokuxhumana ubazi ukuthi uyadlula emhlabeni noma cha. Babe nokuphawula ke abantu okuhlukahlukana khona lapha ezigundleni ezokuxhumana ngakho ukushona kuka Opa oshone ngesikhulu ihluku. Ulona Mlambo uthe ave inzima indaba yomgwaqo. Omunye izolo befika evela esibhedlela eyisono, akakwazi ukukhuluma, akakwazi ukuzifunza, akakwazi ukuhamba, nayo behleli ekhuza ngokugijima kodwa ke enenkani ethi imonto iginqa othandayo lapho semncane uneminyaka engu-19. Angazi ngampela ukuthi uyasomukela kanjani isimo sempilo yakhe ukuthi wazikhubaza yena, kodwa ke sibonga impilo ngoba uyaphila, sibonga uNkulunkulu. Usanele Makhuzwa uthe asikwazi ke ukwehlulela abanye abantu kodwa singakusho sengathi umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Umpelompilo uthe abaphumule bese beqedile elabo ibanga kulomhlaba, wabesefaka ama-emoji aphukile, inhliziyo eziphukile. Uthi Nana Mabaso uthe hayi ubebizwa ukufa lo uzibulale yena, singadabuka nje esidabukela lo obehamba naye. Imbali yazwide kalanga uthe shuthi useyofika ngephupho ke afundise nabanye imithetho yemgwaqo laba abadriver ngathi umgwaqo wabo bodwa, aqale ahlebele uTaxi driver ikakhulukazi bayeke lento abayishayelayo uma besemgwaqeni. Uthulile Mngomezulu uthe ukugijima kwemonto okungaka bakithi wabesefaka ama-emoji akhalayo, wathi kwenzekeni sengathi ke umoya wakhe ungalala ngokukhulu ukuthula. Usandile Podlinyama Bulawayo uthe yo ayi bekunzima kakhulu, ubungafunga ukuthi uyandiza emgwaqeni kodwa ke indlela abe eze ngayo eyobhekana nerobot ibingekho right empeleni, bengajengisi ukudriver ngokuqikelela. Bafethu maningi kakhulu ama-comment nokuphawula kwabantu nje ngayo lengozi ethe yabashiya bebambe ongezansi. Nami ngizofisa ukuzwa okwakho ukuphawula ukuthi ngabe kuthini. Mina njengentathela YouTube ngithi sengihemba, ngibambe evidweni elandelayo.